Lo mklamo wamanzi ufike ngesikhathi esifanele kulomphakathi obawahluphekela kakhulu amanzi. Sikhala kamanzi, sifaka umlotha, sicwebise, siwashe impahla. Sambe sokho kuleya ntaba. Ingane ziyokha amanzi bese sihosha zihambe ngo4 zibuye ngo7 ithwele amanzi isala ekhaya. Sethe efika nje ibhakede seliphelile awasekho amanzi. Ilikhulu nama-80 nanye imizi ehlomule kulomklamo odla imali ezigidi ezili-16 zamarandi. Emngamude kuWard 3 kanti-ke umasipala wethule uSonkontileka ozofakela amanzi imizi engama-961 kuWard 2 no-5. Abantu-ke bakwaNongoma bakuthakasele kakhulu ukufika komkhandlu waseZululand. Bathi umehluko bayawubona ikakhulukazi endabeni yamanzi. Sase sibambisana futhi nabo ukuthuthukisa abantu abasha. Imeya yaseZululand idalule ukuthi izinjini zokuphehla amanzi ezingama-20 bezingasebenzi, ezili-16 zazo seyilungisiwe. Okhokhaleni, eBuxton, kwaMzobo, Zombode, kwaDokothule, kwaGwebu, eKhenani, kwaBheka umthetho, eMvukeni, eMahlombe, eNhlebela, kwaTshodo, kwaMampiyampiya, naseSiditsi. Zonke lezi ndawo sikwazile ukuyikhanda injini zakhona. Intsha ihlomulile ohlelweni lwe-IDP. Kunama-co-op namhlanje ahlomulile kumawadi ahlukene, bathole impahla zamasaluni, bathola imishini yokuthunga, imishini yokugunda utshani, ngoba sigqugquzela njengomasipala ukuthi abantu abasha bazakhe bazenzele kunokuthi balinde uhulumeni bakwazi ukuyiphilisa ngalezi nhlelo besinazo. Umasipala wesifunda waseZululand uphethe omasipala owasoLundi, Nongoma, iHlalankosi, uPhongolo, eDumbe nabaqulusi.